ubani umthanda uKristu makamlandele futhi ukholwa ungasho ukuthi uma ukholwa uzothandwa abantu bonke. Uma ukholwa uyisitha sabantu bonke ngoba baningi abakuthanda ukholwa kodwa abakholwa. Yini indaba bangakholwa kanti bayakuthanda ukholwa? Kuney'ngqinamba, kunezinto odinga uzigcine emakholwa, kunezinto odinga ungangeni kuzo, ungazenzi uma ukholwa. Kunezinto odinga uhambe ngokuqaphela endleleni uma ukholwa. Uyakholwa yini uProfethi Jesu na? Thabatha isiphambano sakho umlandela. Noma ngabe kunjani, hamba njengaye, hamba njengesonto. Uma ngabe ulibheke kahle isonto ongalazi yobuza ngoba lazima aliqalaza libheke eceleni libheka phambili. Bheka phambili. Bazokuthuka, bazokuzingela, bazokubhinqa, bazoqambela amanga. Uzothi kusho yonke into engcolile ukuthi uyiyo. Omunye bamuke ntawo yisela le. Awu lo kade ngambona. Vele akazange azakhona, akakhona. Usempini ekholweni, udingulwe ngokukholwa. Hayi nesibhakela. Ngedolo uqe phansi kulethe inhliziyo nomqondo wakho kuKristu. Ucela uzokunika lokho okudingayo uma ucela ngeqiniso. Ungasho uzocela ngo7, ngo7 ngithola. Linda ngokubekezela ngoba uSathane ula uqonda ngqo kuJesu athi hayi awumyeke ubone ukuthi uzoqhubeka nakuthanda. Awubheke mina ngoba ngihleli phambi kwenu. Inomlenze onzima kabi ongiphethe. Ngendlela engingaphilile ngayo kodwa ngikhonza iNkosi uJesu. Hayi ngoba engenamandla ukumphilisa. Unawo wonke amandla ukumphilisa. Kodwa uSathane akwazi ukuhamba igcisa ucela ukuthi ngicela ukunginikeza yini imali ngimthinte akuphike. Yazi ukuphika. Wathi Jesu ngithinte kodwa umphefumulo akuthinte. Jesus. Ngila itheni kholwa. Khona noma sekunjani. Noma sokuvukela umndeni. Noma intombazane noma umfana bethi la ekhaya. Ayikhali indaba kaJesu. Kodwa wena phumela eshashalazini ngoJesu wakho. Mfundo. Lalo ngaba kuncintshe kudla ulungile. uJesu nakho lonke. Woza kuye. Uyahlupheka, mhlawumbe uhlutshwa zingane. Hayi, woza kuJesu. Uzophumula kuJesu, ilethe kuJesu. Ungakhathazeki, zilethe kuJesu ingane zakho. Zithwala uyibeke ukuthi nazi ingane ongiphe zona. Ngiyacela Nkosi wenza intando yakho kuzo. Zazi wena njengoba mina ngazi wena ngimazi mina. Bheka mina. uJesu uzokusiza. Ungakhathazeki ungabantu. Woza kuye. Weza usenokumthola. Uzomfumana. Lithi izwi leNkosi yohlukanisa umndeni. Umakoti uyovuka eMninazala. Noninazala ngokunjalo. Uthanda abantu, uthandwa ngabantu. Ufuna ukubona ukuthi ushumayela kakhulu. Yeke ushumayele njengomoya ongcwele. Umuntu ushumayela ngempela umoya ongcwele. Hayi wena ukwazi ukushumayela uzange wakwazi. Kodwa manje umlilo kaKristu Jesu uwona akwazi ukushumayela umuntu. Aphendule ashiye konke. Woza kuye. Woza uzofumana umusa. Nishiye konke. Izinto zakuleli ziyasala. Ziyasala izinto zakuleli zwe. Awubheke somabhizinisi obaziyo nawo. Bafa. Bahamba bawungcwala. Bashiya izimoto zikanokusho. Imizi yakho nimishiya itezi. Bashiya konke. Abangenanga nakho ethuleni.
washiya ingubo ziyana kusho iy'ntombi ey'thile zashiya amawigi elenga lapha zashiya konke zalala zonke. Ngabe ngizofuna uhamba nami mhlawumbe umakhe ukuthola esibhedlela wafika uphetheni, wafika ungaphethe unqunu ungekho nje isidwedwe emzimbeni, wafika uhambeswa kulelizwe kanjalo uyohamba unqunu. Wena ufuna ukuhamba uphetheni, phethe izwi lophezu konke. Ukhona umnini mandla wonke, umdali wezulu nomhlaba, ukhona uJehova Sibawonke, ngegama lenkosi uJesu. Akukho ungene ezulwini, awungeni ngamkhulu nangakhokho nangamkhulu nangamalunga nangasisi nangamama, kungena wena ukuthi wenzeni usambethi inyama. Msebenzi mini ubuyenza usesemhlabeni, iyona yokuvulela umnyango ungene. Vuma izono ukuba uyakholwa, vuma izono zihlambulule, ube mhlophe, uthathe indlela umlandeli uJesu. Hlambulule uqede uthi nya uzile ukudla ukhuleke, dry fast u3 days, u5 days, 7 days, u10 days, u14 days, 21 days, kanjani qhubeka. Uya ngokuthi umbulelweni, zila ukudla ukhale, hayi ukuthi uzozila ukudla ulele nomkakhe embhedeni noma nomyeni wakhe embhedeni. Cha, shiya indoda, hambe ekameleni engane noma uhambe uyolala edanini uyokhuleka. Yomfazi hambe uyokhuleka ngegama likaJesu Kristu. Sondela kuye, sondela kuye, asondele kuye. Uma usashebo uthalikho leli vangeli, akekho uJesu, akekho vele ngoba uyasheba. Nkosi. Ngiqonywe ngala or uqomile ngala, uphuza utshwala ngala, wena uyahleba ngala, unamanga. Uzombona kaJangoze inengiso zonke lezo ezikakile. Jesus. Jesu. Ukhona inosindwayo, ukhona inofuna ukuphumula, akekho kuJesu. Shiya ukuthi ungasho ukuthi umfundisi, akekho umuntu omfundisi odlula umoya ongcwele. Sondela kuye, ungabe umfundisi uvumela ibandla lifaka amabhuluku, uthi umfundisi ibandla lakhe liqoka amabhuluku, uthi umfundisi ibandla lakhe liyaye ephuzela, uthi umfundisi kabani? Ngoba kuleli bandla likaKristu Jesu owesifazane akagqoki njengendoda, nendoda ayigqoki njengowesifazane. Kuyamangalisa, yingakho kunje emhlabeni. Yingoba nabefundisi abazivuma izono bathi ngeke mina ngizivuma izono zami komunye umuntu. Hayi ziyavuma, uyaphuma hambe uyolala ehlathini, uvuma izono hambe uyohlala ehlathini, inyoka iphume ngapha nangapha, uhleli noNkulunkulu wakho uyakhuleka. Ngeke zakwenza lutho ngoba uhleli noKristu. Kodwa uma uthi uzolala embhedeni uhlale khona, hayi, awukabi yena wakhe. Uyamfuna na, hlala kuye, woza kuye, mfuna uzomthola. Ungathi uyakholwa kodwa uwenza izinto zamenyana, ubuveza umzimba wakho ubaba. Mana kahle, sondela, uzosondela kuye. Yeka konke, hayi ukuthi uthi ukholwa uJesu uhambe uyolanda amanzi athandazela. uJesu yena ohlisa amanzi, wena uyawathandazela ukuthi uJesu azophilisa amanzi. Bizika vela biza igama likaJesu. Ungani uhambe uyothenga iwuli yokwenza amajezi, uyihlanganise uthi hayi uyiphothe uphilisa abantu, uthi uphilisa abantu. Hayi bo, uJesu uyabuya. Uthi kimi ngelinye ilanga